Leli bhuloho lixhumanisa imboni eyizinze ngomasipala ababili abasondelene owakaDukuza naseThekwini. Lingelinye lamabhuloho abhidlika ngezikhukhula zangombasa nyakenye. Umnyango wezokuthutha uthi imbangela yokubambezeleka ukulungiswa kwalo ingoba ubengatholakala usonkontileka ofanele lo msebenzi. Imali esiyifakile kule project imali engango-54 million ezokwazi ukuthi ifixe leli bridge. Leli bridge libaluleke kakhulu ngoba li-connection or li-link between kwaDukuza municipality neThekwini metro. Okusho ukuthi uma kukhona izinto zokusharisha i-economy, abantu bakhona kwaDukuza, abantu asikwazimbali, abantu baseThekwini, kakhulu azolalusha komhlanga komdloti bahamba khona la. Eyinsukwini uhulumeni wesifundazwe uveze ukuthi ubhekane nenselele yamaqembu afuna ukunikwa inkontileka zokwakha ngendluzula. Ungqongqoshe uthi ukuvikela lokhu bahlonze u30% wemali yokulungiswa kwebhuloho ezoya kosonkontileka abasafufusa. Mawucalculate ke plus or minus 15 million that will be given to osomabhizinisi abancane. Ingakho sithi angingabikho abantu abazolwa befisa ukumisa iproject kodwa balinde umgomo ozophuma la kufanele khona ku-subcontractise khona abantu bakithi, ngoba siyakholelwa ukuthi angingabikho umuntu oyedwa ozothola umsebenzi kodwa nabanye abakwazi bathole imisebenzi through ukusubcontracta. Uhlomuka uthi usonkontileka unikwe inyanga ezinhlanu ukuphothula lo msebenzi.